Sanibonani, umqeqeshi wezinsizwa lo. Bathi ubhutsu uginqa njengephuzu umatshitshikoman. Bathi umfana empane semncane odanga bathi diabetes mdala cha. Bamsukela bakithi ingane esihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamala lo delusions bathi untombi zemdatsa ngetsheba lithi muhle webhutsu umuhle wematshitshikoman. Unayo yini intombi? So umbuzo lona uvamise kakhulu ukubuza amantombazane lapho suke ebuza khona isesheli okuwena leso sesheli yabona ngenhloso yokuthola ukuthi zikhiphani la kuwena uyisima kanjani yabona. So into ekufanele uyiqapheleke la kubaluleke kakhulu ukuthi lo mbuzo uphendule kahle ngoba yabona ukuhluleka kwakho ukuphendula kahle lo mbuzo uzothola intombazane isikuziba ingasawaphendula ama calls akho ku WhatsApp esikublutika noma uthola ivele iyayibuka nje imessage yakho noma uzama ngayiphi indlela uthola ukuthi nje interest ayisekho kuyena kusafani njengasekuqaleni yabona. So ugcina usuzibuza nawe uthi ngoba yonke into bengiyenza kahle nje konakale kuphi yabona kanti wena indlela ophendule ngayo lo mbuzo awuzange uphendule kahle. So kufanele uqaphelisiseke indlela ophendulwa ngayo. So ngithi angikhulume ngawo futhi ukuze yabona ngoba umbuzo lo ungahlangabezana nawo noma inini mawuthi insizwe eshelayo yabona. So ke kufanele uhlezi uready uhlezi ubukhali kuba ukuthi uphendula kahle. So ke indaba intombazane ikubuza lo mbuzo yini inhloso yawo. So ke kubalekile ukuthi sikhumbuzane ukuthi yabona la ngaphandle khona zonke inhlobonhlobo zabafana yabona. Uhlobo labafana ongazange likhuliswe kahle uhlobo labafana olushayayo olunodlame olungazi nanokuthi umuntu wesifazane umphatha kanjani yabona. So yilo kanye ke lolu hlobo uthola ukuthi amantombazane awafisa inhlobo ukuthi azibandakanye nayo yabona. So ke lo mbuzo intombazane iyayibuze ngenhloso yokuthola ukuthi ingabe ukhona umuntu wesifazane osondelene yini naye yabona. Kanti futhi okunye ikubuze ngenhloso yokuthola ukuthi okay mangathi uyisiyazinikela ke kuwe ingabe ukuthula noma imfudumalo noma ukuthi ithandeke ngalendlela efisa ngayo kuzokwenzeka yini yabona. So iyayikubuze ngenhloso yokuthola izinto ezikanjalo ukuthi ngabe zizokwenzeka yini angizifaki yini ehlathini la ngizothola sengishawa khona la ngizothola khona sengibhekene nezinkinga nje ngizisole ngesinqumo engisithathile. Angithi uyazi ukuthi abanye abafana abaliwa la ngaphandle yabona wamqoma umqomile so awusawazi ukuthi umali. So kuyasiza ke thina intombazane ikubuze lo mbuzo just ukuthola nje ukuthi okay mangabe ke ngizinikela kuwena ingabe ukuthula into engizoyithola yini yabona. Impendulo yokuqala ke kufanele umnikeze yona mangabe kubuza nje unayo yini intombi ungamphendula nje ngokuthi ngeke ngambiza ngentombi yami ngoba yena unayo indoda yakhe yabona kodwa sike sithole nje isikhathi sibe ndawonye yabona. So mangabe uphendule kanjalo uphendule kahle kakhulu indaba le mawuphendula kanjalo uyaveza ukuthi okay lo muntu ukhona umuntu wesifazane osondelene naye kodwa akayona intombi yakho okay yabona. Okukhombisa ukuthi abantu besifazane bayasondela eduze kwakho awunaso isinyama awushayani awunalo udlame kuyacaca ukuthi okay akuthi awukamtholi umuntu okuyena yena but ukhona osondelayo kuwena yabona. Abantu besifazane bayakwazi ukusondela kuwena okay. Okwesibili njengoba umphendula kanjalo uyakhombisa kona ukuthi lo muntu ngeke kuze kube nzima ukuthi lo osho kuyena ukuthi ake ngithi nje lo mshelayo so ngeke kube nzima kuyena ukuthi amkhiphe lo yabona. So mangabe ukuthi yena uyazimisela ukuthi okay ngiyakuqoma alright ngeke kuze kube nzima ukuthi amkhiphe nje straight nje ungabe nisahlangana ke manje ngoba sekukhona yena yabona. So usukuphendule kahle uma uphendule kanje umtshela nje ngeke ngambiza ngentombi yami ngoba yena unayo indoda yakhe kodwa sike sisithole nje ithuba noma isikhathi sibe ndawonye yabo. So mangabe uphendula kanjalo njengoba ngichazela ukuthi okay uyayivezela intombi ukuthi khona umuntu wesifazane osondela eduze kwakho as much as engayona intombi yakho kodwa bayakwazi ukusondela eduze kwakho. So ususa u-eraser nje imibuzo eminingi le kade ngiyibala kwintombazane ukuthi okay shuthi awukamtholi umuntu oqondile yabona. And futhi okwesibili kuzobalula na kwintombazane ukuthi okay shuthi mangena la lo ngeke usawazi ukubonana naye shuthi ngeke ngithwala inkinga
yabona ngilo ngizithola sengilwa nani yabo. So impendulo yokuqala ke leyo ongamnikeza yona mangabe kubuza ukuthi unayo yini intombi. Enye indlela ke ongaphendula ngayo lombuzo mangabe intombazane ikubuza ukuthi unayo yini intombi, ungaphendula nje ngokuthi yebo nginayo intombi, kodwa uyafana nomuntu ongasekho empilweni yami ngoba yabona izenzo zakhe asisangigculisa inhlobo yabona. So ke even nginaye angisaphatheki kahle futhi angisaenjoy ukuba naye ngenxa yazi izenzo zakhe lezi yabona. So ke mawukuthi intombazane mhlawumbe yabuza ukuthi iziphi lezo zenzo, cha akufanele ke uvume ukuthi nixoxe lokho yabona. Even to intombi awunayo afanele nje uvume nixoxe lokho ngoba fanele nje utshele ukuthi asingagxili kakhulu komunye umuntu yabona ngoba lento iphathi kwamnawo yabo, and futhi uhlale kulelo phuzu. So ungadiscuss umuntu ongekho, akube wena naye yabona. So indlela lezi ongaphendula ngazo even if uthi intombi awunayo yabona, ngoba mangabe uphendula ngenye indlela njoba ngisho uzothola ukuthi lo muntu ubungamuyina kodwa ngendlela ophendule ngayo uzange uphendule kahle. So ke lenhloso lempendulo yesibili izwakala kanjani intombazane yabona, njengoba usho ukuthi unayo intombi yabona, kodwa manje ngeke uyafana nomuntu ongasekho empilweni yakho yabona. Okokuqala intombazane ezokuthanda nje okokuqala ukuthi ukhuluma iqiniso, uzobuka njengomuntu okhuluma iqiniso othembekile. Kanjani? Angithi uyaveza ukuthi intombi unayo, so izokuthanda lokho intombazane. Okay, uthembekile lo muntu uyangitshela ukuthi intombi unayo, kodwa manje uphinde uyaveza usho ukuthi akaphathekile kahle, izenzo zayo nani yabona, kodwa yena futhi uthembekile. So yona ke le ntombazane izozama ukuthi ilwele ini ukuba ngcono kunalo muntu lo ombala yabona. So indlela leyo mfowethu ekufanele uphendule yabo. Uma uphendula ngendlela ukuthi intombi awunayo, mfowethu ngeke uziwini intombazane kanjani. Ave sifisa mfowethu ukuphendula ngokuyiqiniso nje. Uyabona intombazane uyitshela ukuthi yabona anginayo intombi, yabona uyichazela izathu mawuthanda, but ave sifisa ukulikhuluma iqiniso kodwa ngenxa yezimo zamanje nabantu indlela abayiphatha ngayo, so kuba nzima ukuphendula kanjalo yabona, ngoba ugcina intombazane ungasayiwini yabona. Amantombazane bethu anemibuzo eminingi azibuza yona mangabe nje uthi intombi awunayo, njoba ngisho ukuthi enye izikubuza ukuthi wena awunayo intombi, hayi ungenza isilima khona into ongifihlelayo yabona. So ke kanti mangabe uyitshela ukuthi unayo intombi even ungenayo yabona, ubuka njengomuntu oneqiniso othembekile yabona, bese ubeka izathu zawo ezikhombisa ukuthi lo muntu lo uyafana nomuntu ongasekho nhlobo empilweni yakho yabona. So in that case kubalula ke nasentombazaneni ukuthi calculate 1 no 2 ihlanganise, yabona, ibona ukuthi hayi lo muntu lo umuntu engakwazi ukuthi ngiqhubeke naye. Ungaveli njengomuntu orastile yabona, umuntu ongakwazi ukuthanda, umuntu mhlambe akakaze nhlobo abe nentombi yabona. So kuba nzima nalokho entombazaneni ukuthi iqome ibibona kahle ukuthi urastile, ngoba yabona la sizoba ney'nkinga nalo muntu lo, because into ekuthiwa ukuthanda akayazi ngenxa yani yokuthi uconfessile wathi intombi awunayo. So kufanele uyifihle yonke leyo nto mfowethu, ungayivezi, gcine ngaphakathi kuwena yabona. So ngiyathemba-ke mfowethu uma intombazane ikubuza nje kanjalo ukuthi unayo yini intombi, uzoyiphendula ngazo ngenye yeyodwa lezi ndlela engikunikeza zona yabona. So ukhumbule kuyoqala ngithe ungasho nje mhlawumbe ukuthi ngeke wambiza njengentombi yakho yabona ngoba unayo indoda yakhe, kodwa manje nike nisithole nje isikhathi nibe ndawonye yabona. Indaba uyakhombisa ukuthi abantu besifazane usondelene nabo, kanti kule yesibili just confess ukuthi okay inayo intombi, kodwa manje uyafana nomuntu ongasekho empilweni yami. So izokuthanda lokho intombazane ngoba yalikhuluma iqiniso ukuthi unayo intombi, awuyenzi isilima, awulokhu ifihlele ukuthi awunayo intombi yenza isilima yabona. Umuntu ofana nawe akanayo kanjani intombi yabona. So ke kodwa manje uyafana nomuntu ongasekho empilweni yakho yabona. So usho ukuthi yena kuzoba lula ukuthi amsuse lo muntu lo okhona kodwa umsebenzi wakho ongasekho yabo. So uhlakanipha mfowethu yabona, mangabe uhlakanipha
izinto ziyakulungela. Kodwa manje uma usinaye thola kanzima, yabona. Shoke mfowethu.